Sanibonani bathandi bomculo kaMaskandi wonkana. Onibingelela umjikijelo abamjikijela umfana waphansi lenkandla emahlathi amnyama. Umfana omhlophe ngokubala nangemsebenzi yakhe emihle. Nangenhliziyo. Cha bafethu ngilana nje namhlanje ngizonithulela i-album yami entsha sha. Isihloko sawo sithi induku enjena. Uhamba mjikijelo ashiyane susengo emhlabeni. Uwewe dobuhlala ingoma. Ngikhuluma ngenkosi yomaskandi wahamba mjikijelwa washiyane susengo emhlabeni uwewe dobuhlala ingoma emnandi ngikhuluma ngenkosi yomaskandi wahamba kala washiyane susengo emhlabeni uwewe dobuhlala ingoma emnandi ngikhuluma ngenkosi yomaskandi ususikhumbule phela basekho abafuna ukucula nempilo abakhona abathulela uthuthile ngenxa yalo shuno wakhe sihlalayo phela basekho abafuna ukucula nempilo abakhona abathulela uthuthile ngenxa yalo shuno wakhe sihlalayo wawidlala kodwa ingoma wekhala wawidlala ingoma emnandi unyano nyaka makhiphe wele babejala kuthi ngikwelibhasi ngijikelene engomeni yobona inyanga yami umasongolo kuthi ngikwelibhasi ngijikelene engomeni yobona inyanga yami umasongolo wentombi sale ndawo singithatha kancane singithatha kalula singithatha kancane mase ngibuya ngeke ngilibeke emdlova yodilike jema yohlangana nevini ngithi ngiyani izintombi yoshela sibeka siyobosela njalo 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 wabukumngamwe usahlale khala
izophuma ngomhla ka-28 October. Bafethu ngiyacela la ukuthi ningivezele leya support lena enihlezi niyenza minyaka yonke. Angikaze nangilahla lokho konke engikwenzayo nisho ukuthi hayi cha no hayi siyakwazi inkosi yama-hits. Manisho kusho nina nangazi lutho-ke so ngicela nina bafethu. Namhlanje ngithi ngizonivezela la ukuthi yena umsebenzi uyaphuma and futhi kade nawulindela ngoba ngisho ukuthi nje ngomhla ka-28 noma kanjani nizobe niyithola zonke iy'ndawo nje futhi kakhulu nje ey'sema-hostela komayimaye mhlawumbe ngingathi nje igoli lonke nje ama-hostel onke umjikijelo uzobe etholakala mase kuba yiseThekwini futhi ama-hostel onke umjikijelo uzobe etholakala nasey'tolo-ke impela imbala ngizobe ngitholakala impela nje zonke iy'tolo mase ukuthi kuma-digital store yonke indawo nje la uzongena khona ngomhla ka-28 umjikijelo uzomthola isihloko sakhona sithi induke nje. Suyongolela mkwe wami inkomo angisenayo. Suyongolela mkwe wami inkomo angisenayo. Suyongolela mkwe wami inkomo angisenayo. Yebo ngiyamthanda umntwana le nkomo ebenginayo angisenayo. Yebo ngiyamthanda umntanakho le nkomo ebengithembele kuyo angisenayo. Yebo ngiyamthanda umntanakho le nkomo ebengithembele kuyo angisenayo. Bafethu engingakusho kulonyaka abantu engisebenze nabo ngisebenze nababa Maqhude ngase ngisebenze lapha kwi-bass guitar ubaba Maqhude mase ukuthi kwi-keyboard ngisebenze noBabhazuka okuyena umhlekazi e-studio futhi ngirekhode kuyena futhi uBabhazuka umhlekazi lapha entanje ngiyazi ukuthi mina-ke ngikwaza ngo-12 lokho ngiyakhala nje bafethu engingakusho kwamanje bafethu ngithi akwenitshosele nayo i-album entsha ngiyacela i-support yenu ukuthi ingashintshi kumele ngicela ukuthi kuhlale kunjalo kulokhu njengoba nenza nje bafethu-ke niyangazi-ke angazi nganika ukudla kuseceleni kodwa sengiyozwa ngana angeke ngiy'ncome mina ngathi abengeke ngisho mina bafethu ngithi akwenitshosele nayo i-album.